uphenyane. Hawu. Manje phela ngoba uphenyana lokho endlebeni nasemlonyeni nasemehlweni. Hayi ngasikhoxi. Iyaphela manje lento yoqhawe lami ivuma ingoma ngoba uyayazi. Hey ngizobaxolela, ngizobaxolela. Nakho-ke. Ngibaxolele, ngibaxolele. Hey ngizobaxolela, ngizobaxolela. Abaphethwe uphenyane webantu. Ngizwe ngani ukuthi khona abantu abaphethwe uphenyane la. Mangibona abantu abafaka izibuko ngivele ngicabange uSaliwa ngoba ufaka izibuko ngoba ephethwe uphenyane. Ayeye phinya day ayeye navigator ayeye. Bafowethu bengize la eThekwini ngoba sizovalelisa uBK lapha kusigiya ngoma besizocula live. Abafana laba bebezongibhekela besingazile ukuzophefoma kodwa ngathi ngoba umcimbi womfowethu ngeke ngikwazi ukungamsupportise ngila eThekwini. Ingakho sengena ngiphuthuma ngoba kukhona eminye imicimbi esaya kuyona. Bafowethu niyazi nonke ukuthi kubuhlungu ukuthi sonke sishiwe uBK wabamchunu owusebenzele uMaskandi. Ingakho-ke besila sizovalelisa yena ohlelweni. Bafowethu ukukhala kwesizwe sonke sikhala ngoBK sikhomba ukuthi uBK bewumuntu wabantu. Nawe awukuzami ukuyiphatha kahle ku-social media wenze lento wayifundiswe ekhaya. Niyeke lento yokuthuka abantu ukuze nathi sikhale mhla kushone wena. Ubuntu buphila kuwena kodwa uma usu-on idatha lakho wangena ku-Facebook ubona abaculi bengelutho ubona abanye abalandeli